hayi kwasuka kwahlala ngiyanibingelela ababukele enhlanga sezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke sengila eNewcastle bengisahlanganisa nje izinto zami ukutheni ngolesithathu wonke umuntu afika athole yonke into izobe ihamba like ikhombo wayibona ikhombo uzobe kuhamba like ikhombo ezingishilo ngathi yonke into ikhona la endlini ikhona la ejardini iyatholakala la kwa YouTube angeke ngikwazi kunemshina yonke into ngiyeza baningi bakhala uthi dokotela manje awufiki lapha ngeke ngifike Strunas ngeke ngifike kodwa yonke into if ngithi yonke into bafowethu hayi mana ngazi ngizothini kodwa nje yonke into ikhona and then njoba ikhona ngiyafuna nokuthi futhi uJanuary singamkhohlwa bafowethu ufuna ukuthi uma ufika wherever la khona nakubo nje mabekubuka bakujabulele hawu manje uyaqhamuka nje uzincwadi ngathi umshado bazokujabulela kanjani apha ufuna ukuthi uqhamuke nje uyabona ukuthi ikhona uyabona ukahle nje ubushuzele nje ube isibushe bushe ushuzele nje kamnandi wayi ngoba uJanuary mawungeke ukwenze lokho uzovelelwa inkingi ayi bamile labo ozandla ezimnyama bame ngehla ngalezi zinto zabo lezi kodwa nje wena make sure ukuthi uyasondelana nezinto lezi zikaDokotela uNgcobo Yahlehla ijinja amandla omgodi enza umehluko amandla omgodi ungasuphathi man mawusuthinto ilezi ezami izandla hayi futhi hayi endele even lama promotion bafowethu akahle ukuthi siwenze manje